ngiyazi ngikutshele indaba yelokhuzana kuphela, ngikutshela indaba yamabhizinisi esihlangene ngawo la kuphela. Kodwa okunye okukhona esengikutholile ukuthi khona abantu abasisaplaya ngenyama nje, igcwele la inyama and imnandi. Khona esike sayidla the day before yesterday, ibimnandi, ibitops. Sengithole umgabadili la engathi ibona bahlanganisa le nyama. Nawe bosangeza nje la uzofika uhlangane nomgabadeli bakunika inyama, kodwa bazoyithula bona babe sebeyayichaza le ndaba yonke ukuze uyizwele kahle, ungathi uzwe ngami. Yebo sanibona, uSiyanda wakadladla, u-co-founder of the Meat Park. Sibusiso Dladla mina, i-founder ye-The Meat Park. Ungathuki, yazi ngiqale ngokukhuluma naye yabe semfuthweni kodwa amakhamera athi besembheka kanje ibisiyashintsha imude ngathi ushawa amahloni, kodwa uzoyishintsha leyo nto, isimo esilungisekayo lo sangithi. Hayi siyalungiseka Sesilungisekile. Sesilungisekile. Asikhulume ngale bhizinisi lenyama mfethu, liqale kanjani njengabe nilana nifike kanjani ihlangene nosomabhizinisi la siya-understand. Yeah. Ibhizinisi le-Meat Park siliqale ngo-2019. 2019. Yeah, siqale ngo-2019. I-idea nje yokuqala i-Meat Park it goes way back. Into involve nobaba wethu osizalayo, may his soul rest in peace, because umuntu obeyithanda kakhulu inyama. Uthe meyithanda inyama at an early age, wasijwayeza inyama ukuthi mesikhipha bengasisi ko-McDonald's, KFC, ebevedana sithathe asise hostela siyodla uginqa. Yebo. Thina sikhule kanjalo, asiyazi lento yokuphuma ukuthi akiwa ka-stairs. Every weekend bekiwe hostela siyodla inyama kaginqa. And mesifika khona afike usise thina athi hayi bafana inini enizoyosa le nyama. Yosiwa laphana kodwa uthumela thina phambili. So ngaleyo ndlela sathola Mina nginganakile nje ukuthi uyalifundisa manje unifake ebhizinisini. Usinikeze isinkwa sakusasa yabo. Yeah. Kwaqhubeka isikhathi sakhula, umuntu oyenza ekhaya every other week. Umuntu oyenza ekhaya up until washiya-ke emhlabeni. Kwahamba isikhathi nathi sinabangani abaningi sabafana sibathathu, khona omunye ubhuti wethu ongekho kuthiwa uSabelo Mapapa wadladla naye ongekho. So sicishe silingana abangani bethu baningi hlezi behleli lapha ekhaya. Shiyana kancane. Ekhaya kunepaki lapha ngaphandle. Hlezi sosa inyama until one day we were like, hey, inyama le asiyidayisi. Yabo. So since everyone is here every weekend, we might as well lento uyiphendule kube ibhizinisi. Ungahlezi kube ukuthi hlanganisa imali kuthenga inyama, hayi asibayidayisela abafowethu ngoba bayasithemba ngequality yenyama. Yebo. So laqala kanjalo ke ibhizinisi ukuthi okay, asivele siyisungule lento ibe ibhizinisi, abafowethu sibadayisela inyama bebefikile ba-enjoy kanjalo. Little did we know ke yavedane yakhula kakhulu. Kwaqhamuka i-COVID yavala. I-COVID yasilimaza, sibuye nje last year. Sesibuya futhi wesibili, sibuya ngenyama esmokiwe. Phezu kwale nyama ebesihlezi siyosa every other weekend. Yavedane abantu should bayithanda kakhulu, iyona kuphela la eThekwini, angiyazi indawo edayisayo. So yavedane abantu bayithanda kakhulu njengoba sila namhlanje. Yeah. So ngitshele abantu bayithola kanjani, bayireceive kanjani inyama yini? Bayayithanda, bayayijabulela njengoba sifikile nje laba osomabhizinisi abakhona abayisabi i-gout phela kuthina. Iyamsana ne-gout and nina ngathi kade nayiqala le nyama. Ukhona osene-gout usuhambe wafika phi? Umfowethu before sidle inyama uqala athenga amaphilisi. Lo ngekho la manje. Uqala athenga ipack yamaphilisi, athenga i-gout pack. Kodwa inyama uzoyidla showcase. So yamshaya i-gout. Nabanye abantu ngoba siyakubuza ukuthi uthanda ibe njani inyama yakho, sitha we prefer it medium to well. Hayi umuntu imkhepela kanjalo sesigcina manje sesiyababuza. Umuntu ethi ayihlaza ngeke ngizoshawa i-gout mina, ngicela ningibuselele eziko ngoba sidayisa iy'teki kahle. Akona le ncane oyiphendula kabili, like thick cuts, yabo. So abantu kodwa bayithanda kakhulu. So to avoid i-gout nje fanele uyishaye ipheke nje ivuthwe ingabi negazi. Bofuna uku-avoid i-gout bodla inyama. I think lento ye-gout abantu abafani, like mina ngingayidla
inyama ngidle ivolume engaphezu kwakho Yeah. ivolume yenyama sidle ngendlela efanayo but mina uthothi ayingishaya i-gout kodwa wena uzovuka uxhuga ngakusasa ekuseni Yeah. uthothi ngidle mina more than wena so I think inabantu lento ye-gout abantu abafani njengoba ngisho nje ukuthi lo mfowethu sidla ngokufana inyama naye kodwa uyena ovuka ngakusasa ekuseni ne-problem. So ngitshele Mgabadeni nitholakala kuphi-ke mhlampe kuma-socials i-Mill Park bengifuna ukuthi ngiyithole inyama ngihlala eMlazi ngifuna ukuthola inyama ngenza kanjani? Okay. Okay, yeah, sikhona kona wonke ama-social media platforms. It's the Meat Park, kona wonke ama-social media platforms. Park. The Meat Park. Njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi khona ipaki ekhaya ngaphandle. Yeah. So hlezi sihleli khona. Yeah. So hlezi sihleli khona. So yeah, it's the Meat Park. The Meat Park. So Yeah. igama liqhamuka kanjalo njengoba esho nje ubafu ukuthi sine-park opposite ekhaya esayiklina yaba yinhla okwakuyi-dumping zone basically but sayilungisa yashapu so every weekend ihlalwa kule paki kudliwa inyama sathi okay la ipaki ikwamashu kadini ikwamashu kadini number 2 Ntabankulu Road sivula every Sunday siyavula kuqala ngo-12 nje siyaqala siya-operate. So yeah, besasho kona wonke ama-social media platforms ke it's the Meat Park. Khona ko TikTok, khona ko Instagram and Facebook, na ku X satholakala it's the Meat Park, and on WhatsApp inumber yethu u 082 704 3226. Ungawazi usithola nakhona just for ukuthi ubuze njoba ubuza nje usikephi isikhathi konke lokho. So No, asibuye kakhulu ngesikhathi senu bomgabadeli because ngiyacabanga ukuthi ni busy niyasebenza ngale Yeah. bonke abantu balele bephume njalo beyolanda inyama baphume beyolanda inyama lani niyadingeka I'm sure umgabadeli osele ngemuva uyasho ukuthi kanti babuya ndithi sibonga kakhulu ku-Media Avenue nethuba nje lokuthi sizazise ebantwini emphakathini siyabonga kakhulu. Asibonga elokugcina Mgabadeli. Lokugcina nje ngingasho ukuthi ningasivakashela every weekend eMeat Park nizodla inyama yethu ethambile equality emnandi kakhulu. It's a classy steakhouse. Sizama ucreate le balance yokuthi mawuselokishini ungafeel as if elokishini awukwazi ukudla into oyithola ngaphandle kwaselokishini. So sistraka leyo balance leyo ukuthi into oyithola ngaphandle ukwazi ukuyithola elokishini for abantu bethu basekhaya. Zingane zokuphepha. Ezokuphepha hayi kuphephe kakhulu yazi mawuse-Meat Park awuzwa nanokuthi mhlambe ngiselokishini ufeel ngazi ukuthi mhlambe ngisomewhere eMlazi. Wayishaya isikhonkosini. Siyabonga kakhulu ngesikhathini bafethu hopefully Sure. nathi sogcina siyitholile le nyama sosebenzisa usabelo Yeah. kunama-connection ukuthi siyithole le nyama asibonga kakhulu i-News Avenue isaqhubeka isesekhona la e-exhibition center bathi it's DBF 28 #DBF 28 tshela abangani bakho ukuthi hlele kumnandi kwi-Durban Business Fair next year isazoba khona mhlawumbe ngangabuyela la but you must watch the space ubheke uthi umasipala wenzani asibonge. Asibonge.